Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bahlalele ovalweni abasebenzi bokhozi FM ababizwe emhlanganweni oyisigubukane namhlanje ekseni. Inibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemeti igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Amaphaphu aphezulu kubasebenzi bokhozi FM kulandela ukubizwa kwabo emhlanganweni obe isigubukane bebizwa ngezikhulu ze-SABC namhlanje ekseni. Kubikwa ukuthi kulomhlangano kuzomenyezelwa noma kuzokwenziwa memezelo esikhulu. Umhlangano lo obungazelelo umuntu kubeka ukuthi ulendeleke ukuthi ube endlini ze-SABC eThekwini lapho kulindeleke ukuthi kufike khona izikhulu mathupha. Kuthiwa lesimemezelo somhlangano abebe ngasilindele sithunyelwe izolo emini kwathiwa wonke umuntu akabe khona seqo sakhe. Kuvela ukuthi ngokujwayelekile uma kunemhlangano abangekho baye bethunyelelwe nelink la abazokhona khona ukuthamela umhlangano kwezobuchwepheshe besimanje. Kulokhu ke kubizwe wonke umuntu ukuthi asifikele yena mathupha. Abasebenzi bakhulume nelinye lamaphephandaba isolezo bathe abazi ukuthi umhlangano ungowani, kodwa ke abanye bezwe ukuthi kunebhomu elikhulu elizodedelwa. Abanye abasebenzi bathe ibhomu lithinta esinye esikhulu somsakazo kubuye ukuthi sibonakala sekhala ngolesibili okusuku lwayizolo, futhi ke besiqoqa nasehhovisi lazo. Bafethu ke abantu basale beshaqekile ngazo lezi ndaba okulindele ukuthi baningi ke abasakazo bangahle bebe esenkingeni noma bephelele umsebenzi. Kwazise kunezindaba nje kamumva esisabalala eziguleni zokuxhumana eziphutuzwe omunye umculo wabaskande ezithinta wona umsakazo wokhozi FM. Mina ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho?